uma uthi ukhona ingane ukuchaza ukuthi wena uthandana ne-stepmother sakho bese ngizengaxabana mina nobaba wakho ngenxa yakho sahlukana nobaba wakho ngenxa yakho konke ungitshela leyo nto mntana. Kunjalo Maya. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesisiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli no-Longstar. Namhlanje vayishelwe umfowethu othukena kune-confession afisa ukuyidalula kumama wakhe. Sabona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Ngiyabingelela ababukeli emakhaya, ngiqhamuka endaweni yaseMlazi kasi. eNewZ. Yebo. Imfihlo ithini? Ku-2025. Iqalaphi? Waqhamuka usungishaya ngebhomu. Iqalaphi ibhomu? Mfowethu 2025 uzela nezinkinga nje. Uqala unyaka. Hayi, ngibona kahle. Okusho ukuthi la sisiwami ngize la ku-Black Life. Ngizoconfessa ngima wami ukuthi njengoba uma angixoshe ekhaya. Ngahamba ngayokhetha ukuhlala nobaba. Okusho ukuthi kwaba khona ke obese kwenzeka mangifika ngale mangihlala. Mawuxoshelana siqale la kuxoshweni. Waxoshelana. Inkinga zomndeni siswami kuningi okwenzakalayo kuningi. Kwaba khona nje ungaboni ngasolinye phakathi kwami noma. Kwaze kwafika ekuthenini kumbazi angixoshe bese ngihamba ngiyohlala nobaba. So umama nobaba abashadile? Bebeshadile. Bebeshadile ba-divorce? Ba-divorce. Okay, so ubaba uhlala kwenye indawo? Ubaba uhlala kwenye indawo. Ushadile yena? Yebo ushadile. Okay. So umama umuntu onjani? Umama umuntu right, umuntu straight ongazwani nezinto ezingasile. Umuntu nje othanda nenkolo kakhulu. Umuntu othanda nenkolo ongazwani nje nento engasile njengoba ngichaza. Okay. So manje ke wahamba ohlala nobaba kwasikwenzakalani? Ngafika ngahlala nobaba lapha emzini wakhe. Nomama uncane la hlala naye. Kusho ukuthi ke kwalokho kuhamba isikhathi. Ngazithola sengizizwa nginama feelings for umama uncane. Umama uncane lo oshade nobaba wakho? Lo oshade nobaba. Ama feelings aqhamuka kanjani ngoba phela uma wakho loyo? Shuthi phela kwabe kwavuka ukuthi hayi akusiyo wegazi. Yini yenzeka ize kuqhamuka ama feelings like I'm sure khonto eyenzeka. Indlela nje isimo ayisona yabona nje kuningi engachaza ngayo. Owagcina sekungiholela ekutheneni ngigcine sengifisa ukuthi abe sempilweni yami. Umuntu kababa wakho? Uthando aninandaba naloko. Okay, so yaqhubeka kanjani lento yenu? Uthando lufana nokufa. Alikhethi. Lifika noma nini noma nguphi. Yaqhubeka ke into yami naye, yaqhubeka into kangangoba manje sagcina esezithwele. So wamshela umama uncane wakho? Yebo. Wavuma? Wavuma. Nayenza kanjani lento ubaba wakho uhlala lapha? Nihlala nonke endlini? Sihlala sonke kodwa isikhathi esiningi ubaba umuntu onamabhizinisi uyaphuma ahambe namabhizinisi. So yena uthi ushiya umama nondodana? Kunjalo. Kanti sekuwumfazi nendoda? Sisiwami. So manje ngoba eyithwele ubaba uthini? Ayikho into azoyisho ngoba selichithekile igula akukho angakusho. Akukho angakusho uyazini ukuthi kwenzakalani? Ugcine sebambile. Ubambile? Ugcine sebambile. And then kwenzakalani? Cela ungixoxele nje ngokuthola kwakhe ukuthi wathola kanjani kwenzakalani? Ngiyathini njengoba ngisho ukuthi umuntu amabhizinisi okusho ukuthi uthe mebuya la ebuya khona. Usho ukuthi kwakhona izinto azisolayo ngaye umkakhe. Wagcina angithi umuntu omdala ukhulile. Uyakwazi mayebona umuntu wesifazane mangabe mhlambe sekukhona mhlambe sekukhona kuyena. Kube into efanayo nakuyona lokho esola. Angithi ubengalokhuza ubengahlangani naye ekamereni ngoba isikhathi esiningi ube umuntu amabhizinisi noma ngichaza nje. Kube into enjalo. Bathi uyanqamula la. Ngifuna ukwazi ukuthi wakubamba kanjani ukuthi iqiniso lize liphume nje kwenzakalani. Angisinda lokho. Kodwa ke ngizozama. Phela ngithi so confessa la phela akufanele uyishaye halfway. Ngifuna liphelele nje iqiniso. Ngelinye ilanga ebuya njoba ngichaza ukuthi umuntu amabhizinisi. Usho ukuthi yena mechaza uthi kukhona kubona
ndlini eyodwa naye umkakhe lo. Sisembhedeni kukhona akubona. Wase yaziba ngoba esabela ukuthi ngiyindodana yakhe wangafuna ukuthi athathe iy'nqumo ey'ngale. Angazi ukuthi-ke yikuphi okunye akucabanga kodwa nje wathi wesabela lezi zinqumo ezingale ukuthi angagcina sethatha lezi zinqumo lezi ezizokwenza ukuthi mhlawumbe yabona ngigcine sengilimala noma mhlawumbe yabona. Walokhu eyiziba lento wayiziba. Okusho ukuthi kwalokwenzeka silokhu sihlangana nomama silokhu sihlangana kwase. Yena unibamba kanjani-ke? Uyikhipha nini ukuthi lalela mfana ngiyayazi indaba? Uyikhiphile after okusho ukuthi ubelokho ebona isikhathi losiqhubeka silosiyenza ngisho ukuthi yena mhlawumbe angazi lento ungayichaza kanjani. Angithanda uyenza so kumele ungichazele yabo uma ulokhu uthi uyikhiphile elokhu siqhubeka awunginike isithombe ukuthi yena mhlawumbe wami manje uqotsheni kwenzakalani. Wasibamba uqotsheni. Oh Sisembhedeni naye umkakhe lo. Oh ingakho lokhu ushaya amandingiliza ungafuni ukusho indaba. Manje phela indaba ekanje ziyasinda akwazi uvela uzidalule nje kuyaye kusinde ukudalula into efana nayo. Phela mase uhleli la nami esihlelweni kusho ukuthi ufuna uzogunyulwa ngithi ufuna ukukhipha konke. Hayi. So manje ke mase nibambile kwenzakalani? Wabe semxosha umkakhe nami agcina sengixosha. Naxoshwa noba u2. So nahamba naye uhlala phi? Sahamba semqashweni ngoba njengoba ngichaza ukuthi noma nje obangixosha bese ngithembele kubaba nobaba naye futhi waphinde wangixosha okusho ukuthi bengingenayo indawo yokuhlala ngase-ke ngizama umqasho. So phela ubaba wakufanele akuxosha angithi wena uzodla esibayeni sakhe. Angithi wena ubona ukuthi wena uyindoda ekhaya idla esibayeni. So manje-ke ngoba la nihlala khona-ke niyasebenza wena uyasebenza? Yebo khona la ngibambe khona umsebenzi naye. Okay so ufuna ukuzoconfessa kumama? Yebo bengifuna ukuconfessa kuma. Yini ofuna ukisho kumama? Ngifuna nje umchazela ngaso le story lesi esikanje ukuthi kunento esivele yavele kanje ngoba yena akazi mama ingakho ngiqoma ukuthi ngibhalele la uBlack Life. Yini ndaba ufuna umtshela umama? Why? Angifuni ezwe ngabantu. Angifuni ezwe ngabantu nanokuthi nje ukukhuluma iqiniso cha ngimhlazile mama. Ihlungu lento angifuni uqamba amanga and yangishisa ngaphakathi ngifuna nje ukukhipha lento engaphakathi ngayo njengomunye kwabantu engibathandayo. Ngifisa nje ukuthi azi ukuthi kwenzakalani. So ingane iphi? Ingane ikhona. Useyitetile? Yebo isikhona. So uma wakho akazi isanezinyanga. So uma wakho uyazi nje osamusha emhlabeni. So uma wakho uyazi ukuthi usogogo? Hayi bengakwazi lokho. Bengakwazi. Njengoba ngizombiza nje namhlanje ngimazise lokho. Ubaba wakho amfonela ngani umama? Hayi angathi bengakaze amfonele. Ngubani? Awuzi kusayibona ukuxabana kwabo babili. Ngoba abantu nje kahle kahle abangasaxhumani. Abantu abangasaxhumani. So manje what are your intentions ngoma mncane? Ufuna ukushada naye ngoba uzotshela phela uma wakho? Ya nginaso isifiso ukuthi ngimshade mamncane. Uma mncane unazi ingane nobaba wakho? Uneyodwa. So wena ufuna ukuthatha uma mncane wakho? Sisiwami. Ayichazeki yona lento yena ngiyamdinga mamncane ngifuna uqamba amanga. Ngiyamdinga ngeke ngikwazi ukumyeka. Ingane yakhe izothini kuwena? Uthi sokubona. Phela wena nengane yakhe nzalo baba oyedwa. Akunjalo. Kodwa so ingane yakhe izothini kuwena? Manje phela inkinga ngiyamthanda mamncane ngeke ngikwazi ukumyeka. Awunendaba nane relationship yakho nobaba wakho? Imaki ubani ozoza kulowo mshado emndenini? Oyothanda yena oyoza. So anisana nkinga nokudela umndeni? Hayi asisana nkinga nokuthi abantu bathini. Umndeni kamamncane wona unjani kuwena? Kona ngakusho nje ukuthi abantu abangangithandisisi kahle. Abantu abangangithandisisi kahle ngesenzo esenzakele. Naye mamncane mayichaza bambuka njengomuntu abathi angathi akanasimilo ngezinto nje ezenzakalile phakathi kwami naye. Usho ukuthi ngamanye amazwi ufika wabaphoxa emshadweni. So ngekwesiZulu kuthiwa since ivela umamncane wakho uyena ofebile. NgokwesiZulu kuzomela uyolobola kubaba wakho. Angithi wamlobola? Kunjalo impela. So wena uzohamba uyolobola kubaba wakho? Ngiyolobola kubaba? Kanjani? Phela umlobola la lotsholwe khona ngithi. If ungaphosisi sisho njalo isiZulu. Hayi ngathi nginokudideka ke lapha. Angithi umamncane wakho beshadiwe? Ubeshadiwe. Walotsholo. Ubani oyiphathe kabi?
Uyena umamncane. uyena. So manje ngithi wena ufuna umlobola. Kunjalo impela. So ngeke usaya phela kubo. Hawu kahle. Wayesethathiwe phela kwesakhe isibongo. Okusho ukuthi usuyolobola kubaba wakho. Hayi. Yadida ke. Kahle kahle sho ukuthi ufuna ukuyokhokhela ubaba wakho ilobolo. Uma wakho uma ucabanga uzoyithatha kanjani ke le? Izomshaqisa sisifama ngifuna uqamba amanga izomthusa kakhulu. Izomthusa. Kahle kahle uthi wena umnakwabo usejika umakotwa kwabo. So uyishintshe yonke lento le wayiphendula. Uthando linjalo nje. I know, asimfonele umama simazisa ngalolu daba. Usuready? Sengele. Ukuhambisa amalobolo ekhaya. Ngathi akalibambi nje. Simphinde futhi. Hello? Hawu, siyabamba. Sawubona mama unjani? Ngiyaphila njani mama? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la kwa Black Life TV kuhlelo uthi sikhipha izimfihlo. Singawazi ukukhuluma? Yebo mama. Iphone ayikho kwi-speaker. Ngicela ungikhiphele yona kwi-speaker. Yebo mama. Usiyangizwa? Yebo. Okay, la e-studio ngihleli nendodana yakho. Indodana yakho leyo yokuqala. Ithi unemfihlo afisa ukutshela yona. Ngisacela umlalelo. Okay. Ngibambele kanje. Njani ma? Ibambe kanje. Ngiyaphila njani mntanami? Ngiyaphila nami. Ma ngifonele la ngila kwa Black Life. Kukhona ebengifisa ukwazisa kona. Yebo, ngiphakamzelise indodana. Ma ngazi ngizoqala ngalaphi lento. Kodwa kuyikona kona ma. Yebo. Angithi uyazi ukuthi kwaba khona ungaboni ngasolinye phakathi kwami nawe lapha ekhaya. Ngase ngithatha isinqumo sokuthi ke ngisuke lapha ekhaya njoba mina nawe sasingasazwani ngihambe ngiyohlala nobaba emzini wakhe. Mangifika ke lapha ngizozama nje ukuyenza ibe mfishane. Mangifika ke lapha mangihlala nobaba kusho ukuthi ke njoba wazi ukuthi uhlala nomamncane kwaba khona ke okwenzeka phakathi kwami naye umamncane kangangoba kugcina sekholele ekuthenini agcina sekhulelwe ebese belethe ingane nje ikhona ina 1 month mangaphosisi. Uma uthi kukhona okwenzakele okunjengawe mntanami awungicacisele uthini ngempela ufuna ukuthini kumina nguma wakho ufuna ukuthini? Ma yasinda phela uma wami njengoba uchaza ezinye izinto ngeke ngikwazi ukuvele nje ngivele ngiziqonde nje zinjalo ngizibeke njengoba zinjalo. Uma uthi kukhona ingane uchaza ukuthi wena uthandana ne-stepmother sakho lese ngizengaxabana mina nobaba wakho ngenxa yakho sahlukana nobaba wakho ngenxa yakho konke ungitshela leyo nto mntanami. Kunjalo ma kwagcina sekuba khona ubudlelwano obenzeka phakathi kwami naye umamncane lo kangangoba nje njengoba ngichaza. Mama mina wenzayo kodwa mntanami ungenwe yini vele yini lento oyenzayo abantu belangaka umhlaba wonke intombi zigcwele manyona mani owenzayo. Ma ngiyaxolisa kakhulu ukuphoxa nje emphakathini nasemndenini ngiyaxolisa kakhulu. Ngaze ngabona amathumbi yaze angizalanga ngibona amathumbi kuyayiqala into nje futhi angiyazi into esivelele kulo mndeni ukuthi into enjani angazi ngempela ibhadeli engilandelayo yini ngempela yini kwenzenjani. Ngiyaxolisa ma khona nokunye bengifisa ukwazisa kona bengekona lokhu nokuthi-ke njengoba sengishilo ukuthi yini-ke futhi Nkosi ngaze ngavelela osukwini namhlanje yini kanti kwenzakalani ngempilo yakho yini lento ofuna ungichazela yona futhi? nanokuthi umamncane njengoba esenengane yami nje bengifisa ukumshada ma. Ukwenzani? Bengifisa ukumlobola bese ngiyamshada ma ngimenze umkami. Uyabona wena
umntwana wakho okhuluma ngobani ungiculela ngayo emadebeni yami usebhisile. Hayi Angikhona ukuthi kusawuwena impela ingane yami ukhuluma kanje utshela mina lezo zinto. hayi ma akunjalo. Ayenzile lo mfazi. Hayi Ayenzile lo mfazi kuwena. akunjalo ma akunjalo ukuthi nje Ikhona yenzile ukwazi ukungitshela mina lezo zinto umfazi omdala kangaka usengengane ufuna ukumshada into enjani leyo umndeni komalungile bonke bazinto abazoyithini leyo mahlazi manje okuthela ngawo kuleli khaya. ma ngiyaxolisa kakhulu umndeni nawo shuthi phela usuyo understand ma. Uyabona nje lento yakho angifune ngisho ukuyingena angifune into kwanomzukulu angifune ngisho angiyazi nje ngempela lento. Hawu ma usho kanjani manje ngoba isibusiso sokuqala manje ngisithole kuwena njengomzali wami. Uthi Ngithi usho kanjani ukuthi ngeke ukwazi ukuyingena lento ekubeni wena umzali wami isibusiso sokuqala kumele ngisithole kuwena njengomzali ngoba phela inkulu lento engifuna ukuyenza. angifuni ngisho nokuyingena amanyala lo sithela wona yazi ngithela ngamanye kumukisa ngabantu izwe lonke le. Ngifuna ngibe inhlekisa mina ngifuna ngibe inhlekisa umhlaba wonke lo bomakhelwane yonke izwe ukubukwe mina kusekwe. Yini ngempela mntanami kwenze njani yini? Ma ngiyamthanda umamncane. Intombi zigcwele umhlaba wonke lo wavele wakhetha isalukazi. Ngithanda yena nje inkinga. Hayi angifuni ngisho ukuyizwa leyo nto into yozibona wena mina ngingene kwalowo mshado owangalinge nje ungifake ngoba ngiyazi mina into enza awusikho isibusiso futhi oyosithola nalowo gogo loyo. Yazi usengifisa ngisho nanokumbamba ngezami izandla lowo gogo loyo ukuthi waqala walela nobaba wakho sekuwena futhi na ungena la ungene khona ubaba wakho into enjani wazi wayiswaphi kodwa leyo nto wake wayiswaphi. Ma ngeke ngiyamti. Hayi awendaba yakho angisafuni ngisho nokuyingena ngikhathele indaba wena nobaba wakho niyafana nje imqondo aninamqondo nje nonke. Yazi sengiyazisola kwanami ngangibonene vela lapha ekuqaleni nje kubaba wakho. Njengoba nje kulamasonto azabe yangenisa kulamndeni hayi niyahlangana nonke niyefana nje niyefana ngikhathele mina ngikhathele uyozibona mntanami ukuthi wenze njani naleyo ngane uzoya kubaba wakho ngazi kwayena lo baba ngoba usumthathela umfazi ukuthi into ezothiwa ngoba ingane idinga isiko. Iliphi isiko ozolenza into enje ihlazo leli iliphi isiko ozolenza wena? Ma ngazi kuzoba kanjani ngoba nje kuleli sonto kulamasonto lawazabe ngicanga ukwehla soqala indaba zama negotiations zamalobolo. Kulungile uyozivela usumdala ukhulile ngabe usufuna ngisho nomfazi usufuna ukushada uzibona wena mina ungangifaki lapha angihlangani. Awu ma usuyangidida usuyangichitha ke manje kade sengihlela into ezinkulu kangaka usungenze njani manje? Uthi ukuvalile. Ubuzile uthi amasiko kuzothiwani? Yabona guess ubuza lento ade ibuzo. Ngiyibuza ukuthi uzolobala kubaba yini? Ngoba phela uyacabanga usezobikwa kodwa sekuthiwa hayi asisambikeli indodana sesimbikela umzukulu. Angazi uzobe into kanjani kodwa wona kufanele egcine kulo mshado ube khona ngoba ngiyamthanda. Hayi ngoba ethi-ke nomfazi omdala. Mdala kangakanani kwena? Ungishiya ngo-15 years. Ungishiya uma wakho? Ukushiya ngo-15 years? Lo mamncane lo. So uma mncane wabona umuntu nje ongakha naye umuzi. Umuntu okushiya ngo-15 years. Uthando olunjalo njengoba ngeke ngachaze noma siqala inkulumo ukuthi uthando lufana nokufa likhethi. Izembe ligawula kwabancane ligawula kwabadala likhethi. Iyo. Hayi babukele emakhaya ngathi inkulu le ngathi iyadida ngoba manje emsamo ukubikwa bakubika umdodana kubika umzukulu amshona abaphansi bazothi hayi si-understanding le akuphindele emuva chaza ukuthi-ke nakwenzakalani soze kubuza ukuthi kwenzakalani lapha emhlabeni ngoba nihlezi nibuza ukwenzakalani e-KZN but-ke asikho lapho siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi kwihlelo lethu sikhipha izimfihlo. Please make sure to subscribe mawukuthi-ke nawe-ke unayo yakho inkinga or kunemfihlo ofisa ukuyidalula feel free usidrophela imessage usitshele ukuthi-ke nami ilungisa ngicela uzohlala nawe ngixoxelo lami udaba ngiconfesse kulo muntu ngikwazi ukukhuleka kuqala unyaka nje ku-2025. Please u-EasyBet ungakhohlwa
Register lapho kuyilinki ubhale uBlack 50 register. Qala ngonyawo olusha namhlanje. Qala ngonyawo olusha ku2025. Siyabonga kakhulu. Is there black